Sanibonani-ke, mina nguMadlamini oshadele kaMthembu. Ngizohalisela untombi wakaMsweli. Usuku lwakhe namhlanje seyintabeni zaseMkhuze. Usuku lwakhe namhlanje uzogcada, uzoshada, uzopheleliswa ngokwesinazaretha. Indimende nje sebeyithathile benomyeni wakhe. Ngiyabafisela ukuthi bebambisane ukuze kuphele yonke into yabo. Lo mshado babambe besezingane kakhulu futhi umntwana omncane. Ngiyacela ukuthi bebambisana nomkhwena wakhe engaphumi emshadweni. Nje sengenile nje ungenile. Ngiyanxusana bakaNdlovu bemamukele ke kunamhlanje kuyisonto nje. Uzophelelisa nje uzokwenza konke into yakhe, uzogcada uzokwenza yonke into yakhe ke. Ngiyacela ukuthi bebambisane kuze kube sekugcineni. Ngiyabonga. Khona namhlanje uyahamba ke uye emzini. Engicela ukuthi nihambe naye ke nimvikela azayofika useyothola ke umndeni omusha lapha phambili uyothola umama omusha nobaba omusha sicela siphume naye nihambe naye manje siyamkhipha ke manje lapha ekhaya la ekhaya ke ntombazana awusena plate la ekhaya lokudla awusena spoon sokudla la ekhaya awusena ndawo la ekhaya uma uthi uyakuhlula qhubekele phambili akusekho imumva manje yothi sikhipha namhlanje awuphindi ubuye sabe Umukhulu